Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonsa Wenkabi. Njengamanje bafethu sithi welcome back to starting 11. Siqeda kubuka umdlalo weMamelodi Sundowns versus Sekhukhune ophele ngo-3-1 but njengenjwayelo bafethu niyazi ukuthi ngihamba noSibuda Lebuda uSibuda wama-jokes. Sibuda grand. Yo, what's up, man? Hayi ngigrand man. Yeah, cool, man. Man. Mfethu asingene emidlalweni ubona kanjani umdlalo? Yeah, umdlalo budembesela first half. Waba mnandi second half. Engikubonile-ke kwisikhukhune. It's an unusual defense yabo. Kushode uLanga. Okay. Yeah, bapartnerisha uLanga, uKhadoso, uNdlovu lapha ukuze babe mnandi. So babe nokuxegaxega emuva namhlanje. So first 8 minutes Sekhukhune ayibesidlalela irafu nje ngaleso sikhathi. Yeah. Bamtsipha uBhozo uMatthews. Uthebe Mqidu uBhozo kwathiwa foul. Wasephuma egroundini wayohlala ngale kwebhodi leli elihlala ball boy. Wadonsa isigqeki, wathatha ifoni, wabukela ama-post ku TikTok starting 11. Ubani lo Matthew. Oh yeah. Uze wabuya nini 18 minutes. Yeah, iloko ehlalile nje laphana 18 minutes engale ubuka ama-post ethu. Uyalike lapha. So as time goes on one of a significant moment enginike something engingakaze ngiyibone. ISundowns ithola ifree kick ezoshawa uMkwena. Showcase. Yeah. Kulungiswe kahle laphana nobonda kube mnandi. Ishawe ifree kick. Hayi ngithe ngibuka ayahaka ibhola lahakele emaqakeleni mangiwabhekisisa lamaqakala omile ngathi umqwayiba. Hayibo kahle. Yabo uref uintercept ibhola. Ngiyazitshela ukuthi uzoshaya impempe athi retake. Wathi umdlalo omuhle awuqhubeke. Athi play on. Beko oqala nqa ureferee ngimbona enza leyo nto. Oref njalo uma beshawe ibhola bayashaya impempe kube i-drop ball lo bephethe ibhola uyena othola lelo bhola. Bengasiya mhlawumbe ibhola advantage mhlawumbe nabelathi. Akekho uref okwashaya ibhola advantage eshawe ibhola engake ngambona la eAfrica nakuma Europe kuwo wonke ama game esengangawabuka. Yaqala ngale. Lamthinta nje ureferee ibhola ngazi ukuthi ushaya impempe kuba i-drop ball. Noma ngathiwe imovie bemnandi kanjani. Yeah, ne? Yeah, angazi ureferee wayengashayanga impempe ngaleso sikhathi. Yeah. So isikhukhune bebezama laphana isikhukhune uku-attack. Yeah. uMonare ayikusho ukuthi cha bebengahlangene kahle esiswini. Bebengamtholi uGrobler ngalendlela ebekufanele bamthole ngayo. Yabo second half igame nje kahle kahle neSundowns ibiyi too slow. Isikhukhune beyindikindiki igame ayikho that exciting performance eyenzakalile. Up until nangu uAlend uthola icross emnandi from umdawu ekhuphukile. Yakhuphuka umdawu mfethu wayideliver. What a cross, icross ayina cross ngoba ine cross phakathi. Shaya ithola Alend wathi akanamuzi ePitoli walikhuza phezulu kwepapa. First touch yakhe, first attempt yakhe. Luckily enough the second attempt yakhe uAlend of which bekuyigoal lakhe okuyi-assist ya lo mdlalo obelimele sebuyile. Yeah, lo mdlali lo uyena oshaya i-assist lo weGinger uAtasalisa bayidlalile kamnandi laphana waba necomposure. And then walikhahlela kamnandi ibhola ngetarget emnandi ukuthi fanele liyongena enethini leya bhola. Ngalo ndlela umshini ukuthosta vele kwahamba ugesi. Yeah. Lapho alenethini wakora uAlend. So from lapho iSundowns ibe seyilinganisa lelo bhola ngo3 goals. Relax. Yeah, ayikho into ababe besayenza lapho. Sesiyawina sesidlala isinomi kanjani. Yabo. And uAubrey Modiba bephansi. First half bephansi. Yabo bebesebenzile ondamane lapha emuva as usual. Luckily enough no tackles ngathi i penalty this time. Yeah, ne? Yeah. So
iguquka igame ilide iMamelodi Sundowns ngo 1-0. Second half yaphaphama iSundowns waphaphama uMnodiba. Yasubstitute isikhukhune khona umdlalo wabo obeyi right wing. Right wing ungenile washisa lo mdlali wa deliver ama cross amnandi lapha ya ukuthi bengakamcingi kahle uGrobler. Yeah, ubehlupha lapha ebakhathazile iMamelodi Sundowns. Then from there no action ebeyenzeka up until ama substitution. Wa substitute ucoach kusho ukuthi bese ubona ukuthi uyayifuna le game. Into ke eyenzakelile as usual. Why uMatthews ebehlala isikhathi eside kangaka? Ube na one shot on target uMatthews namhlanje nepass eyodwa emnandi. Then the most ubedayisa ibhola ithi sikhukhune sinemali siyalithenga thina. Yabo. And then Leon ayi cha le defense bisimtargetile sikumazi. Yeah, isimazi imgadile ukuthi lo muntu uattacka kanje. Athi wa performa nomshini wesinkukhipha welokhojana. Wesikhukhune ngoba bese kushawa impela lapha ya bese kushawa wakwazi ukuthi avimbe ma substitute layo akwazi ukubreaka idefense. Yabona ngiyibonile ibantekenteke besidiyazele siyiwela idefense esikhukhune up until yazi yafika ezingeni lokuthi ifense ingasa defense ifense. Yabo u Khadoso defender lesikhukhune uke wenza lento engihlezi ngiyisho. Yabona mase udefender usubheka ipali lakhe le clearance leyana ibe away mhlambe ngo1 meter from ipali because bekuyi cross edeliver kamnandi ecinga umdlalo weSundowns. Yabo ebesingazi ukuthi yini abezoyenza ngaleyo cross. Yabo yeah. So ukungena kwa Monapule Saleng the game changer. Yeah, ungene keep assist in 2 minutes. Angazi what was the reason iPirates yenza lento eyenzayo. Once umdlali wane performance wangaba kuma favorites uyacindezela lapha until first game yakhe first 2 minutes wakhe first assist wabulala indoda kamnandi wangena eboxini wakhipha ipass yazama idefender ukuyiblocker le pass yadlula ngenkani yahlangana nembi la ithutha zavele zalifaka enethini la ngena igoli lesibili yaphaphama iSundowns ya attacka iSundowns. Okunye ke ngikubonile defense eSundowns iliphethe ibhola mayiphethe ibhola uyedwa uSaleng sesibonile ukuthi ubani game change akamniki on time. Uma sebemnika ngazi noma bese nika umkwena noma uNono Santos sebemnika seyaphambili seyolibanga idefense kanti lapha ubekli kwispace ukuthi uzolihold ibhola angena aqonda indoda. It's either uzoshaya yena noma uzonika istriker ibhali lokhojana iSundowns. Yeah, Saleng was the difference namhlanje. Kakhulu. Ukushuthi ungenile lo wenza umehluko no Rainers. Ngisafuna ukubona uSaleng edlala no Sales. Ngoba kanti bekhipha uLokhunja uSaleng indaba engakhipha nguMatthews. Nanso ke nami into engibukayo ukuthi bese yini bese yenza uMatthews. Kahle egroundini usuke ezokwenzana uMatthews. The weakest player eMamelodi Sundowns on the pitch. Ugcine nini ukuba ne assist uMatthews njengoba uSaleng efike ngo2 minutes ofika washaya iassist. Ayi favorite nje but next game ngolesithathu uzostart against iGolden Arrows. That's what I know. Yeah, uDio Manga lo mdlali lo osubstitute ongenile kwisikhukhune. Nethi isisu sakhona bese sidamsile laphana omkhize ayi bese iform yehlile bengamniki kahle amabhola newinger yaka right bengasabonakali kahle. Yabona lo amjita ukuba bekhona umdlalo oyi1 obezoba isiphithiphithi la amnika ibhola uGrobler cishe bezowathola amabhola ayi3 ebengoba ama possible chances. Yabo nakhona uzulithola nje ilokhujana ibhola uGrobler it's a cross ayithole eqhamuka elandela umdlalo wangakubo ngemumva iSundowns ebeyingabonanga ukuthi nangu uyarun uya ebholeni and le cross izala. Well ngesikhathi leso idefense beyingekho close kulabantu abashaya igoli yabhala ilokhuja ya equalize kwa 1-1 by that time beyingakawenza ama substitute isikhukhune.
yabo kulapho ubuyile umqondo ukuthi lo one goal esiwushayile awulingani Awukho no enough. 3 goals yabo Awukho enough. then ama substitute abonile ukuthi no siyayidinga ukuyiwina le game nangempela enze njalo ama substitute ayicindezele of which be si bad kakhulu I defense yesikhukhuni yeah bekumele yabona ukubani kuthiwa I defense esekuqaleni bizokora lo one bese defendela ukuwin ukulokhu ukuphila nokufa ukuthi asigcine le draw singabe sisadliwa ngoba manje beyisigubhu senduku isikhukhuni ama games awu5 adlule bekuyi Sundowns edominateayo kabi yabo angazi noma singawabheka yini ama games awu5 ama wins awu5 lo Queen Sundowns bese kuba ama clean sheets awu4 yabo against Mamelodi Sundowns isikhukhuni so kusho ukuthi sisaqala efanele phansi senze njenge Chiefs siyothenga abadlali ukuze sikwazi ukushaya I-team efana neSundowns ya umzwile futhi no Ringting la ekhala ngequality yeah ekhala ngequality ukuthi the only difference between these two teams was the quality and the bench yabo ukuthi makuphuma bani kungena bani besho nje impela ukuthi hayi I difference la between these two teams was the quality Sundowns ine bench ine bench kakhulu hayi indaba okudlala kakhulu keep cream ifaka ucream yeah bebezama nabo omonare of which okungenzeka ukuthi uyena odeliver cross ube yiassist ngisakhumbula and I don't think why uMahawula efakwe ngeadditional time ngo90 minutes angazi ukuthi why behlele ebenchini uMahawula angazi enye iphutha elenziwe ubani isikhukhune leso cause technical team yeah mhlambe ngesecond half 45 minutes bebengamfaka yabo same minutes nje beqeda equalize yabo azokwazi ukulekelela onku omonare yabo nale wing abayi-introduce yabo ukuze bakwazi uku-attack maybe yabo kuwukuthi kababona ngaleyo ndlela kodwa nje by the way hayi cha ischeme se-Sundowns si-strong of which ngenzeka next game ibe ne-clean sheet i-Sundowns ishaye more goals i-Sundowns watch it out ngolesibili ngenzeka ibuyele ku number 1 spot wakhona ngolesithathu yeah uma ishaye up to 3 goals yathola I-clean sheet kusho ukuthi I-pressure izoba khona la kwi-Pirates if i-draw noma iwina ngo-1-0 i-Sundowns yobe seyihleli up until mhlawumbe ikhathazwe ama games eCAF ukuthi manje isiya draw ayisawini but I think the most difficult games njengamanje uSundowns adlala ile yamaZulu ile esikhukhune lena lezo idlala neGolden Arrows manqoba because the first leg obashaya isasele ama tough game of which mangathiwa kwenzeka kanje oRainers kwenza nje Saleng benza nje cause now bakuhelo iform manje kade egcina ukudlala sebemkhohliwe uSaleng semkhohliwe ukuthi udlala kanje kusekufanele iqale phansi ama team a prepare lala abo badlali ngoba uLeon besebebuyile uArthur Salezi ukuthi kunjani so Arthur Salezi combined with uSalengi ibomb Rainers ngapha kuzokhandeka enye into yabo kuzokhandeka enye into omdawu bayakhuphuka ba deliver ama cross amnandi hayi izothola kanzima i-team elandelayo uma ngabe kuyiyo ezolwina iGolden Arrows iyobe iwine kanzima mhlambe ngo1-0 or something angazi kodwa ngiyithembisa hayi kulula okay ke sesivala bafethu sibuda manje ukugcina hayi no igame beyimnandi danki ngakolamuhla okay bafethu njengamanje siyayivala ngizobuya nami with my prediction so stay tuned bafethu selibona uthando bafethu kuma socials ngakhohle ukusifollower on YouTube at starting 11xi ithina lawo bafethu danke siyabonga